Makhosi amakhulu. Makhosi. Ngudokotela umlaphi wendabuko. UTopsami inyanga kanti leyaziwayo ngegama lesilungu. Phinde ngosibongo bengihlophe. Ngiyanibingelela. Kunjalo. Kusekapa esigodlweni. Indumba, abayibiza indumba emakhosini. Ngithi mina ayabaphila abantu lana. Ayikho into esingayenzi la. Njengoba nibona manje ngilayitile nanga amakhandlela emsamo. Ngikhulekela abantu labanjengani, labaney'nkinga. Ngoba iy'nkinga ziyohlezi zikhona ebantwini. Ungahamba umhlaba wonke jikelele. Umhlaba kuyona kuqala mkhulu. Ngeke uze baqede abantu. Abantu baney'nkinga ngokuhlukile. Ngithi-ke mina-ke ngingihlophe ngani zakwethu. Inhlanhla ibuzwa la kule ndumba le. Inhlanhla ibuzwa la kule ndumba lena. Lana isichitho awuthola imisebenzi. Kuyabheda. Kuphi nakuphi. Ayikho into engenziwa la. Indumba-ke yesibili lena. Lekhona la esigodlweni endaweni yaseKapa eKhayelitsha. Induku enginazo-ke lapha ngani zenkosi ziningi kakhulu. Kuhlukile nje ubona. Unebhadi yini ngeke ngize ngiqede kunenzile ngikwenzayo. Amabhizinisi. Kubalulekile ngani zenkosi ukuthi uma ukwibhizinesi usebenzise umuthi. Nanoma leyo into awuyiboni. Kodwa kunesikhathi bese uyahamba uyayibona ukuthi no. Lana ngiyayidinga into lezobooster lo msebenzi. Ngizama ukuthi lana esigodlweni la. Kusenhlanhleni ayikho into engekho la. Ayikho into engekho la. Unamatekisi unani. Lana nje bayazi la. Nakukhulunywa nje ngalesigodlo lesi. Isigodlo lesi. Isigodlo sami sesibili esila eKapa eKhayelitsha endaweni yaseKuyasa. Ko-54. Yes. Ngithi ngane zenkosi abaphila abantu. Ngiyakugaya ngiyayenza lento. Lona ukhulumayo umfana wedlozi. Inyanga labayithandayo lesencane kodwa into zayo lezenza sicace. Bathi Dokotela uTopsami. Phela ngeke ngibaphansi kwangwane. Thi ngiyayenza lento. Makhosi. Ni-subscribe lapho ningakhohlwa. Subscribe lapho. Ngiyawuphatha, ngiyakugaya. Subscribe nje lapho. Labafuna ukuxhumana nami bayongithola ku-083 59 69 096. KuDokotela uTopsami ke lapho. Phinde subscribe lapho. Kwelo button le-red lelinensimbi enjalo. Makhosi. Makhosi amakhulu. Makhosi.